Hhayi, imina uBhodloza ngowakaMzobe isibongo. Umngani wami uthe wena uyakwazi phela ukuletha imali esheshayo. Ngakho-ke ngize lana-ke mina phela ngithi. Kunjalo, mina ngiyamnika umuntu into ayifunayo. Kubhonga ngogcatho. Hhayi ngeke mhlekazi, mina ngiyazama ukucaca phela nje. Ungangiqathi mina bengikucela. Ngagcina kuqatha mina mhlazane ngisanda kuzalwa. Zonke lesikhathi bengibaleka ngeke awuzame enye into. Hhayi, ngithe mina ngingubhonga ngochatho. Oh, hhayi, shuthi mina ongazwanga kahle. Ngiyaxolisa. Manje-ke sizoyimisa kanjani le ndaba yemali? Ilula lento. Kuzomele uthole izimpukane. Oh, hhayi, impukane nkosi yami. Oh, imali engaka. Mina impukane ngizibulala mihla namalanga. Nanoma ngisemncane ngangizishaya ngizihlelengele. Oh, uzayithola impukane maduze nje ngokushesha. Hey siphukuphuku, ngilalele, ungilalelisise kahle. Thola izimpukane eziyisikhombisa, ezine uzikhiphe izinhliziyo, bese ezintathu uzikhiphe amasende uwalethe kimi. Oh, nkosi yami, ngizoyithathaphi mina yonke le nto? Impukane incane kangaka. Oh, oh. Okusho ukuthi umuntu uyoze afe nje ehlupheka. Oh, nkosi yami, bengiyaphi? Oh, nkosi yami. Manje uyayenza lento noma cha? Awusho-ke mina anjani amasende ekati nenhliziyo yakhona. Phela umfazi wami ukhethiwe unalo ikati. Hamba, hamba la ngoba usuyabheda wena.